Namhlanje guys kuzalo bezishubile. Yazi bezishubile. Nangu ubabekazi laphayana uye wakhona ukuphunyuka wayolanda isibhamu. Nangu seyakhombe uNomaswazi wavele wamshaya ekhanda. Maqeda ukumshaya kanjalo uNomaswazi wabantu wawela phansi. Maqeda ukuwela phansi kanjalo ubabekazi walanda intambo. Ulanda dithapo jwalo ubabekazi ubofella Nomaswazi mo stulong. And then from there alande unjinji kamereni amlethe phambi kobani kwaNomaswazi. Yobe izwe ubuhlungu ubabekazi wayelimaza uNomaswazi. Mele ukuthi ukhumbule ukuthi kunalapho ubabekazi uye wayenzani, uye wagwaza uNomaswazi. Right. Mabasahlele kanjalo kena ubabekazi uyamtshela uNomaswazi ukuthi yazi nengane mina bengifuna nje ukuthi uvalelise kuyingane yakho. Right. Mara makaloko nje amkhuluma naye uloko upressa lesa silonda lesani lapho amgwaze khona. Unjinji nangu ngathi ayabona bona. Sonke bese sicabanga ukuthi hayi unjinji uyovela alimaze ubabekazi. Phela ngekwazi phela logogo lona ugogo oguluva kahle uyitsotsi ya high end lo. Nangu ubabekazi sekakhipha ugologo wakhe uyasiphuzela kumnandi bheka. Uthatha nje iwanyana. Okay fine kube nomuntu okokota emnyango. Makuba nomuntu okokota emnyango ubabekazi wavela watshela uNomaswazi ukuthi wena uvela uthule. Otherwise ngizokubonisa. Hayi kena ubabekazi ahambe aye kuphi emnyango ayobona ukuthi ubani lo okukotayo kanti umakhelwane. Umakhelwane uyabuza ukuthi kahle kwenzakalani kulomuzi lona. Hayi kena ubabekazi wavela wathatha lo makhelwane wamtshela way to get off ukuthi wena ungenaphi. And then from there kena umakhelwane bekasafosta manje ukuthi afuna ukungena ngaphakathi. Ubabekazi wavela wathi angeke uzungene. Angeke ubabekazi wavela wamvalela umnyango. Hayibo. Guys, sizochubeka kusasa sizobona ukuthi kuzoyenzakala kanjani. Ningakhohlwa ukusilandela. Bye.